Sanibonani wengane zakwethu. Leli vesi ke engizokhuluma ngalo elibhekene nabo bonke labantu abakhonza onkulunkulu bokwenziwa abayizidalwa zikamvela kuqala, abayizidalwa zikamenzi weinsuku, abayizidalwa zikamdala weinsuku, abayizidalwa zikamdali wezinto zonke. Leli vesi liqondene ngqo nalabo bantu labo. Ngiyazi bazongithuka, kodwa as long bengithukela iqiniso into engaphumi kimi, naye indoda enomlomo obovu abathuke yona, bangathuki okandaba ezithu umntwana. Ngivule manje incwadi eka Isaiah 40. Incwadi ka Isaiah 40 kuverse 3. Izwi liyamemeza lithi, lungisani ehlane indlela kaJehova, nihlelembe oqwathuleni umgwaqo kaNkulunkulu wethu. Zonke izigodi ziyakuphakanyiswa, zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa, amagebhugebhu ayakuhlelenjwa, nemigoqigoqi iyakuba yithafa. Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa, yonke inyama ikubone kanye kanye, ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. 6. Izwi liyakhuluma lithi, memeza. Ngathi ngiyakumemezani na? Inyama yonke ingutshani. Uzwile? Wena okhonza lo omkhonzayo, uma eyinyama ungutshani lo omkhonzayo wena. Lalela ukuthi kuyokwenzakalani ngalo wena omkhonzayo. Bonke ubuhle bayo bunjengembali yasendle. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, ngokuba umoya kaJehova uyakuphephetha kukho. Impela abantu bangutshani. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka, kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Utshani buyabuna, imbali iyavuthuluka. Bonke labo uNkulunkulu benu abayizidalwa zikamdali enibakhonzayo, ngelinye ilanga bayobuna bavuthuluke njengembali. Inkosi yomsinibusise. Nginithanda nonke emakhaya. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.